Njengoba umhlaba usuphenduka, siyayibona nezincomo bayancoma abantu abaningi ukuthi njengoba isystem sizoshintsha iye digital. Kusho kuhle bayajabula impela abantu bathi impucunzeko yonke into sizoba lula, kuzophela nobugebengu, kuzohamba kahle nje ezweni, kuzoba khona ukuthula ngohlelo lolu oluzayo lwe-digital ID. Into kumele ukuthi uyazi kuwena osuphapheme ukuthi la impi yama-system into ezayo nje la. Impi yama-system like it has always been impi yama-system. Ngikusho ngani na? Wena umuntu omnyama wanikwa i-system yakho, i-system yemvelo. Then bafika abacindezeli bakho bakunika i-system yabo. Wena kwakumele uhambe in alignment with imvelo. Bona bakushintsha ukuthi uhambe in alignment with bona. Ngizokwenzela i-example nje. Muzalwa emhlabeni ngokwemvelo. Kumele ukuthi uqanjwe igama. Negama uqanjwa lena okwakubuka imvelo, kubuka isimo. Uma ukuhlapha uzalwe lini izulu bese kuthiwa unomvula. Yabo? Thi ubheka umuzi ngenxa yesimo esithize esasisekhaya, semvelo yasekhaya. Thi uvusa umuzi. Yabo? Ngokwemvelo wena your soul yayinikwa igama elivela kubazali bakho. Bafika bona bathi no, thina sikunika inamba. Le ekuthiwa i-ID number kubona nje wena uyinamba. Awuyena unomvula, awuyena Ntomfikile, awuyena ubani. Bafika bona bakunika inamba. Uma usudlulile emhlabeni leyo namba iyacishwa. You are just nje inamba, uyinamba nje wena. Akukho kunye. Kwahamba bathi no. Kwalona leli gama lakho leli ukuthi wena unomvula, ukuthi wena uNtomfikile. Kwalona nje lona leyinkinga. Alihambiselani nesystem yethu. Bakunikela labo lesingisi. Ekuzothi mebekubiza ukwazi ukuthi uzwe. Ube in alignment with bona. Yabo? So yimpi nje le yama-system. I-system yabacindezeli, i-system yemvelo. Wena isikhathi wawubuka ilanga, usuku laliqala ngokuphuma kwelanga, ngokuphakama kwelanga. Namhlanje usuku lwakho luqale ngokuthi ubuke inamba, lento ekuthiwa iwash, lento ekuthiwa iclock. You are told by numbers when to wake up, when to sleep, when to go to eat. Engasikhuluma isilungu Nkosi yami. Ake ngizama ukukhuluma isiZulu. Utshelwa yinamba ukuthi idla nini, uyanini kothatha ikhefu nje, ulala nini. Utshelwa yinamba, ulawulwa izinamba, awulawulwa inature, wawulawulwa inature. Usuku laqala mekuphakama ilanga, usuku luphela mekushona ilanga. Yabo? Usuku laliphela mekushona ilanga. Yabo? So impi yama-systems le. Siphinde futhi siqhubeke nayo. Wena wawulawulwa inature. Wena yayingekho lento yoJanuary, umhla ka1, umhla kabani. Wena wawulawulwa inature wena. U2020 bani yonke lo nyimfi leyo. Wena wawubuka imvelo ukuthi sikumasingana manje lo seniubiza ngoJanuary. Uma singana ila khona nisuka khona nisinga nibheke emasimini ukudla. Yabo? Wena unyaka wakho oqala ngoMandulo, lapho khona nasendulula khona senibona ihlobo, senibona imvula, senibona imbali iqhakaza. Nanibuka imvelo ukuthi usuyaqala kunyaka. Nanibuka izihlahla nizibone seyiqala seyihloma ikhipha imbali. Nibone ukuthi unyaka usuyaqala bese niyandulula ukuthi nihambe niyotshala. Namhlanje nilawulwa yinamba. Inamba kutshela ukuthi uJanuary unyaka usuyaqala. You are in alignment with i-system yabo, therefore bayakulawula. Uma wena kuFebruary ugijima nama roses, ukulawulwa lokhu ulawulwa yinamba.
njengoba nje siya kuMarch noma uMarch noma uApril bazokutshela ukuthi nini iphasika uzobe ugijima wehle wenyuka wena uthi angazi indodana izaliwe yafa kwasha wacima kanjani bakulawula njengoba kuzohamba khambe futhi bese kuthiwa December 25 uKhisimusi uzobe uspende ezinkulu imali bayakulawula ulawulwa inamba. You are not in alignment with nature anymore. Yabo thina sasibuka nature ukuthi okay sekunhlolanja manje isikhathi sezinja la khona izinja isuke ikhwelana asikade nezinja emasimini inhlolanja sekundasa manje undasa ila khona ukudla kusuke kukuningi ila khona izisu isuke zinkulu zindasile undasa bese kuthi ngo-April ila khona sekuqala khona-ke imvula seziyancipha sekuyoma utshani ney'nkuni seziyoma namahlathi aseyoma ubani umbasa ila khona suke sesiqala khona sesibasa umlilo sekuqala sekubanda umbasa kwashintshwa konke lokho salandela iy'namba ukuthi uJune lo 2020 bani umhla kabani namhlanje silawulwa iy'namba. Yabo so impi yama systems thina ivalue yomuntu ubikade ingobuntu ukuthi uyahlonipha uyabazisa abanye abantu uthola ibusiso from abantu ukwenza kahle namhlanje ivalue yakho iseyinambeni unamalini kwi-account uneyinamba ezingaki kwi-account khona izinamba onazo zingaki izinamba bangako zero ukuthi umuntu omubi umuntu ongenabo ubuntu it doesn't matter akubalekile lokho ngoba into ebalekile izinamba siguqe ngamadolo phansi system inamba into ebalekile ingakho kukhona abantu ababulalayo bebulalela le zinamba ukuthi zingene kubona ingakho kukhona intombazane elala namuntu engamthandi shintshe lo ngenxa yezinamba ngenxa nje inamba so lento njengoba isizoba digital ingeni ngoba phela obvious igidinga ezigidizo ifaka no questions asked and futhi zizoyilwela right so njengoba lento lena isizongena kubantu izokwenza sure ukuthi yabalawula ngoba futhi lento yokulawula kade yazanywa njengoba kwakukhona abantu akuthiwa igqila ababa igqila for 400 years kuyaphezulu kokulawula lokho kwabahlula right njengoba sesiphila kule system sivuka ekseni sihamba semsebenzeni esingayithandi sikhokhela umhlaba kodwa umhlaba wamahala sikhokhela amanzi kodwa amanzi wamahala sikhokhela ukudla yabo zonke lezi zinto ezinye izilwane azizikhokheli ngoba azikho ngaphansi kwesystem izilwane azikhokhela amanzi azikhokhela umhlaba azikhokhela ukudla kodwa thina ngoba singaphansi sikhokhela konke lokho. So lento ke leya digital izokwenza kube lula kakhulu ukuthi ningaphinde nangebhadi niphunyuka and into ebuhlungu kakhulu ukuthi khona abazoyilwela bathi right so umbuzo uthi wena umi kiphi system enzima ke lesanikwa wena ngoba phela seyinyanya angithi ukhumbule ukuthi seseyinyanya and lapho ngiyabavuma benza umsebenzi oyinkinga ukuthi bakwenza ukuthi uzinyanye hey ayikho into angayifuna umuntu okudlula ubuyena makwathi into ubuyena nje umuntu awu sensisusena so it's the battle of the system yemvelo nesystem yabacindezeli le yabacindezeli ihamselana nalokho ukuthandwa wena nalokho kumnandi le yemvelo ihamselana nalokho ukukufanele with who you are so indaba ikwena sicela usibambe la siyabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane talk show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama classes, right? Njengamanje kwamanye ama experts sisa business training. Kodwa sifisa ukuthi sibe nama classes nje ekhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. I-link i-attachiwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio ilink ya WhatsApp group ngiyifake khona so kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane angayijoyina i-group ngoba ezinye izinto zizochazwa khona ezinye izinto zizokhulunywa khona even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma videos esiwenzayo mhlawumbe ufisa ukuthi
usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egrouphini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle, yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo, ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, asikhulisane classes. Ilapho khona la sokuplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mesezoqala, sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.